lavele layikhetha futhi igumgedlela inkosi enkulu uGombela Sithima Samabona baba omkhulu uNkulunkulu phakade amen. Nanguya umfana webheshu, umfana wakaKhumalo, uzigiyela ingoma yakhe manje ukhohlwe nya indaba yesonto. Uyaqephuza kodwa phela ngoba besevele naso lesi yasiguqu asikhonjiswe yilo lelizwi likaNkulunkulu, akayekile ukuya kuso. Useyinsizwa uphelele manje ngoba wayesekalelwa kuye iminyaka yama-22. Phela wabuyela kuye loya mfundisi. Umfundisi wasemdonsela eceleni esemtshela iqiniso ukuthi wena mfana kaMayekisa, ngiyakubona ukuthi wehlelwe umoya oyingcwele kaNkulunkulu. Uphezu kwakho lo moya, wathi kuyoba kuhle ukuba uhambe ushumayeze abantu kuzo zonke izinkalo nezintaba, ubaphendule. Kodwa la mazwi asha ayikhulunywa nguye lo mfundisi wawashaya indiva lo mfoka Mayekisa, owayeqanjwe igama uyise wathiwa umudli wamafa. Phela ekushoneni kukayise uMayekisa, uyena phela wayesephethe ikhaya njengamanje njengoba eneminyaka engama-22. Phela ngaleziya zikhathi nakhona iplazini nanihlala ngakho ukuthi ukhona yini umuntu osebenza kulo iplazi. Uma engekho umuntu osebenza kuleli plazi, niyaxoshwa kule ndawo. Uyondla manje lapha, uyena wondla ikhaya nezingane zakubo ngoba phela uye futhi omdala. Njengoba izingane zakubo kuyizona ezazindala zashona phela zisencane, usesele nonina nje kuphela. Manje ingakho eshaya indiva nalento eshiwo umbungu ukuthi angahamba eshumayela ezintabeni, unina sale nobani kanye nezingane zakwabo. Ngelinye ilanga wathi ejuluke emanzi ebuya kuyo le ngoma yakhe, afika futhi lelizwi lathi ngiyakuthuma ukuba uhambe uyoshumayela ezweni lasempumalanga. Izwe lasempumalanga-ke iyona phela iNatal. Uma useHarrismith ushiwo kanjalo. Likhuluma kuye nje lelizwi, usethathwe kakhulu uthando lwayo phela ingoma le. Uyasina, uyaqephuza. Wagcina eseliphendula lelizwi ethi mina kangiyithandi yonke lento yokukholwa. Kodwa lamphendula izwi lathi ngiyazi ukuthi awukuthandi ukukholwa, kodwa angisho ukuthi kholwa, kodwa ngiyakuthuma ukuba uye ezweni lasempumalanga uyoqondisa izindlela zabantu bami. Abantu bami abasahambi ngendlela yami, usho lelizwi. Yamdida lento umfoka Mayekisa ekhulunywa yile lizwi, wagcina ephendula ngokuthi ngoba phela sebekhona abafundisi bathe chithisaka umhlaba wonke bayashumayela, mina ngiyoshumayela ngithini? Lamphendula lathi konke oyokusho ukuzwa ngabe ngiyobe nginawo. Bese linyamalala khona lapho lelizwi. Lelizwi lokhu lihlale lithi nya libuye iminyaka ngeminyaka. Yathi mayiqhubeka iminyaka wabona unina ukuthi manje lo mfana akaganwa ngani ngoba phela usekhulile, kanti naye unina kunentombi ayeyithanda yakwashabalala ogama layo kwakunguNomaloyo. Kodwa yathi yona le nsizwa engumudli wamafa yathi angiyithandi mina mama le ntombi. Kwaba kokuqala ukuthi indodana iphikise izwi lomzali, ngoba phela ngalesi sikhathi kwakuganiselwana. Uma umzali eseyikhombile intombi ethi uyayifuna, kumele uyithathe nakanjani, noma ngabe uyayithanda noma ngabe uyithandi. Kodwa wayiphikisa ngokuthi umoya kaNkulunkulu kawuthandi ngithathe le ntombi. Nawo-ke lo moya wakhalokhu ekhuluma ngawo, bamcindezela. Kwase kuthi ngenhlonipho naye ayenayo eyinika umzali wakhe wamvumela. Phela nalo lelizwi laliyade lishilo ekuqaleni ukuthi alifuni ukuthi aganwe. Wayezoganwa ngesikhathi sekusho lona lelizwi. Usewuphulile-ke umthetho. Yalotsholwa-ke le ntombi yakashabalala yaze yazogana kulo muzi. Kodwa kwahamba isikhathi kwase kuvela lokho kwakushiwo umoya oyingcwele ukuba akafanele ukuba aganwe yile ntombi. Nonina wakubona lokho, kodwa wabe seyincenga indodana yakhe lena ukuthi salusubekezela ngoba seze walotsholwa wagana. Bathi uma sehlezi nalo makoti wakhe bobabili wamtshela ukuthi wena ngeke uzale umntwana onomoya omuhle kimi, ngoba uNkulunkulu bengafuni ukuthi ngikuthathe ube umngane. Nangempela uMashabalala wagcina eyitholile ingane umfana. Kwaba njengokusho kwakhe, umudli wamafa.
ayangaphila kahle le ngane. Phela wayeshilo nokuthi leyo ngane eyozalwa lapho ngeke ibe inkosana, kodwa ingane eyozalwa yiyona ewumzukulu ezoba inkosana. UMashabalala lona phela wayezalwa uMahlathini Shabalala kulo izwe laseNtabazwe. Umudli wamafa wabe sezithathela enye inkosikazi yesibili, intombi yakwaSigasa eyayizalwa uMhubelo Sigasa. Aphinde futhi wazithathela enye inkosikazi yesithathu, intombi yakwaNgwenya eyayizalwa uMagadeni Ngwenya. Wenza zonke lezi zimanga zokuthatha amakhosikazi angaka lithule nje lelizwe. Wathi esuka lapho wathola enye intombi ayithanda kakhulu, okuyiyona okufanele izomgana izoba unkosikazi wesine. Lo kwakunguKoti, indodakazi kaMantimbane. Ilapho-ke ayesegculiseke khona-ke ngokuthola le ntombi kuyiyona ayeyithanda kakhulu. Wayesabhize ebamba eyeka ehlelela phela ukuba ayilobole. Noma lalisamxolele lelizwi, kodwa wayengayekile phela ukuyothandaza. Esethandaza kwesinye isiguqo sakhe esingasesibayeni lapho kade kumbiwa khona amatshe. Wathandaza kulesi siguqo waze wafikelwa ubuthongo, kwazise phela kwakuyisigojana esasifudumele kamnandi, waze wathi ukuthatha isithongwana khona. Ekulaleni kwakhe kwaba sengathi uyaphaphama, kodwa waphaphama esekwenye indawo esephezulu emkhathini. Lapho phezulu wabe sebona abantu ababegqoke izingubo ezimhlophe bethwele izigqoko ezimhlophe emakhanda, kodwa bethanda nokukhanya ngebala ebusweni kungathi bangamaSulumane umukabuka. Wathanda kakhulu ukuhlangana nalaba bantu, kodwa ethi mayithi uyasondela kubo kungafinyeleleki. Wathi esazibuza lokho ukuthi yini le yenzakala lapho bengakwazi ukufinyelela kulaba bantu, kwavele kwaphuma umoya oyisimo somuntu kulo muntu obonakala njengeSulumane, nakuye kwaphuma futhi umuntu oyisimo somuntu owumoya. Wayokhuluma nalo munye umoya. Wabonakala ukuthi inkulu indaba exoxwa yile mimoya. Yathi mayiqeda lapho yabuyela lapho ebiphuma khona owakhe wakamayekisa wangena esifubeni. Ekubuyeni kwalo moya owangena esifubeni sakhe lapho phela yabesethola zonke izimpendulo ukuthi into eyenza ukuthi angakwazi ukuhlangana nalaba bantu ukuthi ungcolile. Kwathi makubonakala ukuthi akagculiseki ngale mpendulo, laba bantu bakhomba phansi emhlabeni kwakhanya. Wabona lapho okuguqe khona isidumbu sakhe, wasibona sibhibha igazi sinyamfukane zimpethu. Ilapho kabe sethola khona impendulo ukuthi umzimba wakhe ungcolile. Labe selimkhumbuza izwi ukuthi uyakhumbula ukuthi ngathini kuwe ngokuganwa kwakho ngabafazi abaningi kangaka. Ikona lokho kwenza ukuthi umzimba wakhe ungcole kangaka. Nebala wayekhumbula konke. Labe selithi lelizwi kuye, uma usabhizi nabafazi kanjena ngeke uzokwazi ukungibona. Babuya futhi laba bantu bakhomba phansi, kwaphuma imbane ezandleni zabo. Bambuyisela kuso lesa sidumbu sakhe. Waphaphama lapho wasebuyela emzini wakhe. Wavuka ngakusasa engakwazi ukwenza lutho, ekhathele ewudaka. Yonke le ndaba yenzeka ngaso lesi sikhathi kuhlezi phela yena uDinizulu esihlalweni sobukhosi, elekelelwa phela yibo omntwana uNdabuko kanye naye unina okaMsweli oseyindlovukazi khona lapha kwaZulu, kodwa wayefikwe ngako phela ukuthunjwa ngalesi sikhathi uCetshwayo ebulale uyise. Wasezongena kuyo le ndodakazi yakhe uNomvimbi kaMsweli Mzimela. UMsweli phela uye lo obulawe kuyo impi yaseNdonda Kusuku, owayeyindunankulu yakhe phela uMpande. Aliguqe khona lapho igumgedlela mzulu amafutha omkhovu 20 nesuka phade. Amen.